Hayibo, sekuzokafika mina lana. Kanti unjani nje wena? Umasasa waqoka kanje yindaba. Hawu, mbona incane ingane manje. Okay. Manje ukubamba ingane ezincane ngakho usugqokiswa kwalo mfana waselovu. Ubani une-CC? Yo, manika. Nika man. Mahlasa. Uma ngithe ngizohlangana nawe, ngisuke ngithe ngizohlangana nawe. Ungaphindi uze la kwami, akuziwa la kwami, akuvele nje uvele utheleke ngentando yakho la kwami, uyangizwa? Kanti la kwakufuyeni la kwakho ongafuni abantu ukungena abantu le kwakho. Kanti khonani? Yini khona la ngaphakathi? Hey, lalela umsebenzi wami ubucayi. Angifuni abantu beze bephume bengena la. Akufanele abantu beze la kwami. Thatha lokho kwena kuphela. Buka nje asaze umndeni wakho. Uzowazi umndeni wami uyadayisa yini wena Mahlasa? Oh, umndeni ufuna siwa. Yabona la. Mavula kuvaliwe lo. Uma ungazimisele ngokuthi uzomithisa, ungakulingi uyithinte lembiza. Lalela ke. Uyiphuza ekuseni, ungakadli, ungakaphuzi lutho. Wena uyobuya ke usubuya nenkomo yami uzobonga. Eh, amphuthume engakafikiki lo muntu. Konje akubonga. Yeah. Hey, uMahlasa. Yeah. I gon' give you my heart, give you body, do anything for you. Sacrifice my life to be your wife, gonna be there for you. But if you break my heart, I go date your father. You go be my son, you gon' call me your mother. Ah, baby kanti noma uzomkhuleke nje. Ya, baby. Hayi amandla ami la baby. Hawu. Asingene ngaphakathi baby. Okay, so. Come baby. Manje Oh, hey, kanti futhi kahle nisahleli. Hey. Yazi kunodaba la ngisafuna ukuthi sithi kulixoxa kancane. Uma wakho omncane ke lo. Mamnguni ngibona ukuthi ngikulamanise. Ngoba vele sugugile yabo. Uba nogugile. Ngigugile mina. Uthi uthola umuntu ozokusiza Mamnguni. Ozongisiza bengithe ngixakekile yini? Ungibona nginjena nje. Kuye baby. Batshela. Hayibo, hayibo. Into enje ngabe ngithi ayikho kodwa naye. Mahlase. Wenzani? Baba ujola nalo. Masuke umkhomba kanjalo. Uma wakho lo. Masuke umkhomba kanje uma wakho. Eyona ndodana yakho le? Ya ndodana yami. Ngumkhomba uma wakho kanjalo, umkhomba wakho Hi kanjalo. boy. Yebo, hi boy, hi boy mina, hi boy mina. Mamncane bye. Mamnguni. Usezohlala la. Uma ngabe wena unenkinga, uyofuna kuwe wena. Usezohlala la ekhaya. Hayibo, ngoMahlase. Abe. Wenzani Mahlase? Hayi ma into enje ngabe ngithi ayikho kodwa naye. Hayi. Yazi ngiyabona ukuthi kungcono ngivele ngigoduke ngiye ekhaya ngoba kunokuthi ngihlale kanje ngizofa phela. Hayi ma ukwazi ukuhamba. Yazi into engiphatha kabuhlungu le ntombazane ngiyayazi. Uyazi kanjani vele? I-ex yami. Manje awu Mahlase ungenzani? Uyazi ukuthanda umuntu vele ugcwele ngaye. Ungenisa ngami emphakathini. Uvele ubone straight, uvele ubone umshado. Impilo yakho yonke iphelele wena umunaye. Kanti yena ufuna ukuhamba, ufuna ukubona abantu. Nokwanda. Yini lento oyenzayo? Ngiyenzani? Uyagula nekhanda lakho ungajola nobaba. Ungase uma wakho uyagula njalo. Ungamncane wakho lo. Mamncane wani uyasangana wena. Ngathini kuwena wathini kumina? Eh? Angizange ngikutshele ukuthi wangila ngiyangena. Ngikuphi la ngikhona? Angikutshelanga ukuthi ngizoba mamncane wakho. Nokwanda Thatha wena. ngathi ngiyahlanya ngithi. Sasam. Ngazi ngiswela amandla okubonga ngiyabonga kakhulu sami yazi. Awungiphatha mina kodwa sithando sami yazi. Anything for wena mama, anytime any day. Ngiyabonga impela ngiyabonga. You're welcome mama. Ungihethe into ezoyixabana nawe. Ngabo baby, ngizobe sengihethelani manje? Angingazi phela nina nivele nishintshe nje esithubeni. Ngeke ngiyenze loo nto, sithando sami. Ngoba wenza njalo. I swear. Fike kanqingetshe ngiyoba step mother sakho lula, ngiyakutshela. Ke serious babe, why nje? Uzobe step mother sami kanjani manje? Ngoba phela step mother sakho ngitshela nobaba wakho. Hayi ke wena, nokwawu kube nama-jokes, uzotshola nobaba umthatha manje. Ngalolanga yimi nobaba wakho esitini. We. Umfunza ngiyacela. Ujola nobaba umthathaphi? Baby, musa phela ukulambela kwi-strawberry. Hayi bo. This is just for romance. Usithengele bani kanti? Ah, okay, ngizothi kufakele ngathuke. Ngimile emazwini ami-ke mina. Yabona lento engizoyenza la, enye i-comeback baba. Enye, actually enye i-comeback boy, ngoba angizile ukuzosonela, angidlali. Wena udelusional, awukho right lekhanda. Right impela-ke. Yabona njengoba sengiqalile, ngifuna ukuzwisa lo buhlungu wangizwisa bona times 10. Ngize ngiyiphosa lapho, ngicishe ngifuna ukuyiphosa olwandle. Ngifuna ukuzwisa lo buhlungu times 10. Ngisazowunyomfa umoya wakho, ngisazokunyomfela nje. Impilo yakho sakudlala lokhu. Kusami starter boy. Futhi yazini baba? Khehla. Angizona ingane ibuya late mina, yezwa. 5 kushayele la endlini. Angazi kuzomisa kanjani bakisi ngalezi iy'ntombi zakho, 'cause 5. Tshela indoda yami ikhiye usango. Bye bye. Fuck! Washumbula. Mphathi. Yini lento yenzayo? Oh hayi mphathi, ngiklina ingadi njengoba ushilo ekuseni ukuthi angiclean. Ikona ukuklina ingadi lo, ukwenza indawo encane kangaka kusukela ekuseni wenza lento uthi ukwenza ingadi lo? Hayi mphathi, phela please, phela musukususela ulaka lakho ulilethele kumina. Ukuthi abantu abafi phela kuley'nsuku akuyona inkinga yami leyo. Ungijwayela wena, hlangana leyo nto. Mphathi, and futhi lo msebenzi kule ngadi yakho muningi kakhulu and nemali ongiholela yona incane. Uzoyenzani imali wena? Yabo, into engidina kuyona usuthi mphathi, uthi mphathi, mphathi, kodwa ulala la ekhaya, udlala ekhaya, uphosha la ekhaya. Uzongitshela ukuthi anginyusele imali? Wazini ngemali? Uzoyenzani imali wena? Baba, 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 baba. Sinenkinga. Ngiyakucinga yonke indawo. Angikutholi indawo kanti ula. Oyibo, ungicinga nani? Hayi bo, ingane ayikho endlini. Manje ingane mayihambile, nkosikazi, awukwazi ukungena kwenkamera ubheke ukuqalaza ingane? Hayi bo, ayikho, ngisho iy'ngubo zayo azikho. Akho ngisho i-teeth brush yayo ebathroom. Namanga. Ngiyakutshela. Namanga wena. Ayikho. Ima nangu lo ntombazane, ubani ukwamfonela? Ulo ngimfonelile, akekho umuntu engamfonelile. Uthi naye akamazi, angazi ukuthi wamgcina nini kule nsuku edlule. Ngimazi. Kodwa mphathi, mina Futhi wena. Hawu. Khuluma. Nginazi ithuba. Kodwa mina ngasho mphathi ukuthi le ngane yakho kufanele lenzele impeleko. Fusa kusuka la. Hawu mphathi. Fusa kusuka. Bengibeka umbono. Ubeka umbono wani wena? Usek. Lo. Nkosikazi, singabe salinde isikhathi eside. Asambe manje, sizobona ukuthi senze njani. Senze njani ngempela? Ngazi phela mina senze njani. Ima. Asambe, shesha. Ehe, asamba. Shesha. Hawu, ngiyashesha nje. Akukho dlula lokhu. Kube kuya ngami kabe ngisihlalela nawe njalo, yawugeza umoya wami, phakela inhliziyo ukudla kwayo. Lo mntwana lo umuhle, umuhle, angikhathali, umuhle ngaphakathi. Ube kuya ngami. Hayi ngeke khehla, ngeke, ngeke, ngeke. Ufuna ukungiqedela iflavor phela wena. Yazi uyamonqoloza, uyamonqoloza, uthatha zonke inkinga zakho uzoyiletha la kwi-hub. Yini, kwenze njani? Yabona bafo, amantombazane izinja. Lo mntwana lo. Yini manje, kwenze njani? Hayi jambona unokwa. Icheri yami. Le ngane le mfowethu hey. Batshelile ngifuna ukuba nawe. Unokwa usejola nobaba. Ufuna ungibulalisa ngehub. Kanjani manje? Hey mfowethu. Le ngane mfowethu angazi ayikho into ebengingayenzeli yona mfowethu ngiyikhipha ngiyise emapaki ngiyifunza ama-strawberry ngenza yonke into. Shono nje ubaba wakho ngimbone u-50 cent lapha emgaqweni futhi yena bewu-45 cent ngoba bengingaphelele ezinye izinto. Ujola noNokwanda. Ubaba useyinika nje uNokwanda lomfaka kulento. UNokwanda mfowethu angithiwa ngibamba ngikhuluma nenye ingane lapha kwa-WhatsApp lento yokuthi avane umuntu athinte ifoni yakhe engakhulumile nawe. Yazi uNokwa lento mfethu wayisho kodwa mina ngayitshela ukuthi ijoke ukuthi uma ngiye ngamhetha uzofuna i-time azalithola ajole nalo. Useyi-step mother sami nje. Hawu wasuka lapho. Angazi ukuthi batholane kanjani nobaba. Ubaba nje obehlanya nje ley'nsuku edelela uma enza yonke lento le. It's because usejola noNokwanda. Yo, yo, yo. Manje awuboni ukuthi mhlawumbe umdlisile? Angeke ize gazi baba ngoba ubaba use-actor weird nje. Nasendlini usenokuthethisa i-oledi for no reason. U-actor nje ngendlela ongayazi sengathi ingane encane iputhununu. 2000. Amantombazane izinja bafu yazi. Yazi mina ngeke ngiphike bangathi usathane umuntu wesifazane. Awu. Hayi khona uqinisile gazi. Hayi. I gon' give you my heart, give you body, do anything for you. Sacrifice my life to be your wife, gonna be there for you. But if you break my heart, I go date your father. You go be my son, you gon' call me your mother. Umhlola phela le. Hey, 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 hey. Hey bo, Nokwanda yini manje? Ungibizelani nguNokwanda? NguNokwanda kwena? Yazi isikhathi sokudlala angeke kuzube khona ingane kwami ezolala ilanga lize lingene ey'nxenye. Cela ungivukele. Vuka manje. Wena Nokwanda uyagulisa ekhala, angizoshayela wena umthetho ukuthi ngivuke nini. Ungangibizi ngoNokwanda, ungayifuni lento ukuthi iye kude. Uzocela ungivukele lapho uhambe ungwashela izitsha ekhishini njengamanje. Kuyoze kuphethuka amaphela lapha izitsha igcwele usinki. Mina ngiwasha izitsha? Amaphela. Wena ucathi ngikhuluma lo khona omunye umuntu la. Ewe Nokwa, angazi noma usubhema insangu yini. But uma ukuthi uyayibhema hayi bandla iyakuhlula. Hayi-ke, mawuthi futhi awufuni ukwenza lokho. Thula ubukhe. Ngiyotshela ubheki njengamanje. Ungazi. Ngagula lo. Yey, wesilisa. Hawu baba. Yini ungamlaleli umakho omncane wena mathi hamba ugeza izitsha? Kodwa ungaze ube nolaka kangaka. Awuboni ukuthi uyena wrong baba ngangivuse ekuseni kanje. Umuzi wami lo. Uma ungazikumlalela uma wakho omncane uzohamba. Ubheke. Hawu baba kodwa ubona usunehaba. Hamba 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 washa izitsha. Angizoyiwasha baba phela shuthi umuntu uzobe iphara uzoba homeless. Akulungile. Awuzohamba. Ho. Umuzi wami lo. Hawu. Hayi ngeke ma. Yini? Phela umuntu akusahlukile nokuthi uphila libhojozi kodwa ekubo. Yini sekwenze njani? Ubaba usecishwa ngibulala ngale kamerweni. Isizathu? Uthi angiyowasha izitsha, angithi kuqale kwafika intombi yakhe lapha ekuseni iyangivusisa ngiyowasha izitsha. Ngiyasho mina ukuthi nawe ma uyenzi leyo nto kumina. Sengizotshelwa intombazane ukuthi angiyowasha izitsha. Yavele sho ukuthi ayotshela ubaba ufike ngale bekuthi akangiqede. Hey mfana wami, yazi sisenkingeni ngampela-ke manje. Sisenkingeni la kulo muzi. Yazi ukuthi kwamina ebusuku ufike wangivusa embhedeni wami ekameleni lami wathi angihambe ngingale ekameleni encane. Ngilale khona ube yena ethi ufuna ukulala nobhebi ekameleni lami. Sisenkingeni mntanami. Hhayi engathi sizoba nenkinga. Enkulu enkulu. Hey. Ndoda nisahlelana manje. Awu bengisaxoxa kancane ma. Ukolozela ubhebe ngale manje. Hey. Akufana ukuhlela lapho la kwenza wenzela into ubhebe ayisho kwena. Kahle Mahlase. Uyabona wena imfundiso yakho le. Uma ngabe mina ungezukungilalela nobhebe ungezukumlalela, uzophuma nizohamba nobabili. Sifiso, lungile mntanami. Cela uhambe uwashe isitsha. Hawu. Uhlushwe ingane la, ingamlalela ubhebe. Ngiyamxolisela umntwana. Hey bo, umagogo. Uvuka ekuseni kangaka inkonzo njani? Umagogo. Ngumagogo wakho mina. Ngumagogo mina. Ungibheke kahle. Umuzi wami lo uyangizwa? Awuvukisa lezo ongidelela emzini wami. Lo muzi uthi is mine. Uyangizwa? Baby! Babes! Nangu lo magogo efuna ukungishaya la. Ngeke kwenze lutho. Kulungile ngumagogo. Hayi ngiyaxolisa kulungile. Umagogo wami. Muqeda la, ngicela ungiyele lapha kuvrandi uyongimophela uvrandi wakwami. Ya, uvrandi wakwami. Musuka futhi emva lapha. Ushonele ensimini. Ingadi nje idinga ukukhuculula, kumele futhi ufukuze. Uyangizwa ukuthi ngithini? Nokwanda uchaza ngislave yini mina? Angazi kukwena-ke, kodwa la kukwami ukhalisa isicathulo zonke into engiyishoyo ngesikhathi engishoyo. No ngisazodla kuqala kuyimanje ngiyolula. Udla, udla, udlile izolo. Izolo olunye usuku manje kanti kudliwa. Lalela baba, wena uyithole le nto le. Angithi sekufike mina manje, yonke into iyashisa. Udlile izolo, awudli namhlanje, uzodla kusasa, unga kanjalo kanjalo nje kanjalo kanjalo kanjalo. Uzokweqisa usuku ungadli. Me? Thatha. Uzobona wena. Yabona wena izulu uzolidweba ngiyakutshela. Uyazi ukuthanda umuntu uvele ugcwale ngaye. Uvele ubone straight, uvele ubone umshado. Impilo yakho yonke iphelele wena umunaye. Kanti yena ufuna ukuhamba, ufuna ukubona abanye. Mina angisazi ngithini, angisazi ngithini, yeah. Akuphile ngaphandle kwakho nawe uyazi isandwa sami. Awu, Sifiswana, fira mayifirela. Ah, mapayipi boy. Hayi jumping. Awu, mngani wami, kwangathi awuneme nje. Yini wenzani vele? Ngoba wakwambona apho umuntu ekorobha isitubhu mnumzane. Ngoba phela wena mfana ngabe ujijela amanzi la nensipho ufake lento umshanelo. Kwenzekalani? Angidlali noNokwanda. Unokwanda futhi. Ake singaxoxela nje ukuthi uNokwanda usejola netime. Manje usezenza uma wami into ongakazi wayibona ungifake kusukela ekuseni ngiwashisa izitsha ngenziswa yonke lento ngijuluke ngisho umnsinsilo ngibona nje. Unokwanda useyathakatha yini? Hey even worse usehlala la. Usemuve ini? Hey, hey, hey. Wabhizi nje wena wadla ingevu la. Angishongo ukuthi uma uqeda la kumele uhambe uye ensimini. Yabona ke. Hayi kahle boNokwanda. Ethibini awuhlukana nomngani wami wena. Yazi kungeyisa-ke lokhu uzongibiza ngoNokwanda kwami. Kuseni kangaka. Uyazi. Meke nje wangayenza into engithi akayenze. Uzotshela ubaby and ubaby uzodila naye. Yena nonina wakhe bazo nyazo uzogcwala udaka. Gcwala udaka. Hey, webafu. Methi ubaby usho ubaba wakho. Ubaba lo sewubaby. Hayi nawe mfana kuseni kangaka usubhizi uzofuqana nengane namapayipi. Idakamizwa. Ungihambele kwami. Ngakho lokho ngizotshela ubaba la ekhaya. Angiyifuni mina ingane ezodla idakamizwa. Wena qhubeka usebenza la. Nyazo zakho ayigcwala udaka wena. Hey, Sifiso mfowethu. Hey, izobonala awusali noma wakho omusha. Yebo. Qeda wena la. Ufuna ukuqedile manje. Nokwanda awukho fair. Yena ufuna ukuhamba, ufuna ukubona abanye. Mina angisazi ngithini, angisazi ngithini, yeah. Akuphile ngaphandle kwakho nawe uyazi isandwa sami. Ngoba uthena akasangithandi ucela ngimiyeke. Umuntu uqedile ke la. Ah, uqeda lapha baba yezwa. Ungishonele ensimini njalo. Ngiyakhona ensimini ngisafuna ukuyobeka ibhakede nemob lapha. Hayi noma ungangalibeka sikho isidingo ngoba usazolisebenzisa ngifuna ungiwashele lamawindi lawo uyabona nje ayakhala. Kahle hle umthetho wakho uma wakho yini akade yenza kulo muzi umuzi ungcole kangaka. Nokwanda yini ungavele ungibulali? Ngiyakubona wena mhlawumbe usebenza nodlakadla uthunyelwe ukuthi ufuna abantu abazofa baye emakhazeni. Ah kusa-early lokho mkhulu. Kusakuncane kakhulu. Mina nawe sisazosebenza. Saluda usuku. Awuthunyelwe udlakadla ukuzongibulala wena ngiyayibona lento yakho. you my heart, give you body, do anything for you. Sacrifice my life to be your wife, gonna be there for you. But if you break my heart, I go date your father. You go be my son, you gon' call me your mother.